wayesebiza isigungu sasezulwini. Amen. Wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Ngoba esithandile. Wamenza umuntu. Umuntu wajike endleleni. Ngoba ekhohliswa uSathane. Amen. Ngoba uSathane ngendlela amumbi ngayo ukwazi ukushintshisa into eright akwenza izinto Amen. Ngoba ukhohlisa wathi nina nizohlakanipha. Bathi masebengenile esonweni ukuhlakanipha kwangaba khona. Ngoba ngale nkathi sebebona ukuthi banqunu bathatha amahlamvu bayimboza. Amen. Oma amahlamvu. Ngoba uma ngabe uzenzele into iyakujikela. Amen. Siyakwazi thina ukuyilimaza ngento ongafanele ngabe siyilimaza ngayo. Amen. Abajikela amahlamvu. Abagwazi. So many. Ngiyacabanga ukuthi uma bezohlala phansi babezaza kuqala. Ukuze bakwazi ukuhlala kahle zingabahlabi inkulu. Kodwa ngothando kaNkulunkulu. uNkulunkulu wathatha inyamazane laphayana wayenza same time bagqoka isikhumba. Bafudumala. Yo. Baqhubeka ngothando. Wasithanda. Wakhona ukuqhekeka manje phakathi komuntu noNkulunkulu. Amen. Waphinda wahlala phansi ngoba uma ngabe ezokwenza into enzela umuntu uhlala phansi. Wahlala nesifundo sakhe ezulwini. Esengasekho lo okuyena owasifaka enkingeni. Amen. Wathi ngiyabathanda abantu bami. Ngifuna ukubuyisana nabo. Ubani ozoya emhlabeni ayongibuyisa nabantu bami. Ngoba uNkulunkulu wakazama ukuthi ahlangane nomuntu. Abantu bethi bezoxolelwa izono zabo ngokuthi bahlabele inkomo. Igazi lenkomo alizange lisetshenziswe. Abanye ababempofu babengakwazi ukwenza lokho. Amen. Kwadingeka ukuthi indodana kaNkulunkulu idele ubukhosi bayo ezulwini yehlize emhlabeni. Ngothando yavuma yeze emhlabeni. Amen. Izochitha igazi layo. Amen. Ngoba indaba isegazini. Amen. Igazi likaJesu linamandla. Mayifika le emhlabeni izosifela izinto ezenziwa kuyena uJesu. Mina ngokwami ngangeke ngize ngivuma. Ngizazi ukuthi nginamandla ukuthi ngingakwenzi lokho. Uma sizobheka lapha kuLuke 23 before sifike la ethi khona baba bathethelele ngoba abakwazi uningi abakwenzakile. Mina ngangeke ngize ngikwazi ukumela. Namhlanje siyakwazi ukuthi haleluya. Amen. Sasingeke singasikwazi ukuba kavuma uJesu ukuthi azohlanza izono zethu. Futhi uNkulunkulu kwathi ngoba niyakwazi ukuzenzela qhubekani nenze kwaze kuzolunga. Ngenxa yokuthi kwakunothando lamfosa uthando ukuthi aqhubeke nathi. Amen. Noma sesimhlamukile wathi kodwa uzosibuyisa ngendodana yakhe. Sina namhlanje sizo celebrate ukuthi uJesu wavuka. Amen. Ukuthi afele mina nawe. Ezobulawa uJesu izinto ababezenza kuyena zazi ibhlungu ngalendlela ukuthi akekho oyengakumela lokho. Mase kufike lesisigaba sokuthi athomile ufuna ukuphuziswa amanzi
bamphuzisa uviniga. Uviniga ngeke uze uthinte ngoba ngisho ufake emanzini ufake into encane. Bamphuzisa uviniga. Mina ngizofuna ijuice. Ngeke ngizofuna uviniga. Kodwa bekezelela. Kunje namhlanje sikwazi ukuhlangana noNkulunkulu through years. Amen. Lento ilapha kwiTestament elidala. Ngoba uJesu kade abakhona emhlabeni. Abantwana bakaIsrael bezophuma eGibhithe. Wathi uNkulunkulu kubona abafune imvu enonyaka owodwa. iTestament elidala liziprophetos leTestament elisha. Amen. Leyo mvu yayimele uJesu Kristu. Igazi lakhe uphawu losindiso. Kuba bezogcoba emnyango ukuze ingelo sekubulalayo mayibona inkazimulo kaJesu idlule. Amen. Ngoba igazi likaJesu yilona elisiprotectayo. Amen. noNkulunkulu mebheka enhlizweni yomuntu ubona igazi lendodana. Amen. Okunama instruction ke ayiphishiwe ukuthi lemvu le bazoyidla nje la. Amen. Bafanele bayishise ngomlilo bangayibhoyili. Amen. Bayidle namahlamvu ababayo ngoba kwakuzoba nenhlungu ezokhona uJesu Kristu. Amen. Umlilo umukela uJesu sokumukela umlilo. Nabo abantwana bakaIsrael badla lemvu le babedla umlilo. Kwathiwa amathambo bangamacala bawayeke kanjalo. Uzubona ukuthi iTestament elidala liyisiprofethi. iTestament elisha esikhathi kuJesu elengesiphambano esefile ngoba abantu ababelengiswa lapha babephula amathambo ukuze bafe. Wayengekazaleke umuntu alengesiphambano engaphulwanga amathambo. Mabefika kuJesu bathola usefile. Abaphula amathambo. Amen. Namhlanje sizodla umzimba kaJesu. Siphuze igazi likaJesu. So besidla umlilo. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Sisindile namhlanje Amen. ngenxa kaJesu. Amen. Sanikezwa igama likaJesu Kristu. Masimemeza lona igama likaJesu Kristu. Akukho kusondela. Hallelujah. Sabiyelwa ngegazi likaJesu. Amen. Ngakho namhlanje kubalekile ukuthi sicelebrate le usuku. Amen. Sibonga uNkulunkulu into asenzelayo yona. Amen. Ngaba sikudla. Amen. Ngabe uSathane udlala ngathi. Ngabe ushonisa le ashonise le. Kodwa ngenxa kaJesu Kristu. Amen. Namhlanje uNkulunkulu usiyele uJesu Kristu nje eyena. Amen. Ngiyafisa nomunye ungakazi ngoJesu Kristu. Azi Amen. ukuthi uJesu Kristu uyinsika enganikaziswa noma kanjani. Mawuhamba noJesu usuke uhamba ngaphelinganisa nani ngoba kalinganisa nalutho. Wakho. Futhi siyabonga-ke ukuthi ngenkathi
uNkulunkulu efika ku-Adam ethi Adam usudlile yini kulowo muthi ukuthi sitha sasesifikile u-Adam esenokudedela wathi nathi lo nkosikazi omnileyo siyabonga ukuthi uNkulunkulu usipha amakhosikazi alalelayo. Uyabona uma ungakwazi ukuthethelela ngathi kuthanda ukuba inkinga kakhulu ngoba uJesu wafika nalento wasifundisa ukuthi asithethelele. Amen. Uma uthethelela uyazi uyakwazi ukuthandaza umthandazo wakho bese uyaphelela. Uma ungakwazi ukuthethelela umthandazo wakho khona la uzophelela khona ngoba ufuna uqhubeke uthi usithethelela amacala njengoba awusakwazi ukuqhubeka. So uJesu wafika nemfundiso enkulu kakhulu ukuthethelela. Nje ingoba sathethelela bathi bathethelela ngoba bakwazi ukwenza ubuhlungu okwenziwa uJesu. Ufana noJoseph, uJoseph wabekezela kwaze kwaba isekugcineni. Ethatha abafowabo bemfaka emgodini, bemkhipha emgodini, bemdayisela eGibhithe. NaseGibhithe wahlangana ney'nkinga. Nangu umfazi wenkosi uyamfuna la wazongena ejele. Kodwa kuthe mase befika abafowabo emphethe endlini akangakuvusa ukuthi nina nenze ukuthi into ayenza uJosefa wayekhoneni wakhala khipha konke kwama eveza ukuthi nina ngabafowethu. Jesus. Ingathi nathi ngaba kanjani ngoba ziningi izinto ezisikhuphayo futhi ngabe uzukhutshwe mhlambe intuku ngaphandle kwecala noma yini engaphandle ngoba ngaphakathi enkozini ukhutshwa umuntu umzali amaqhinga kaSathane ke kufanele wazi ukuthi uNkulunkulu akamdalanga umuntu ukuthi abe muntu. Wazi noma inkinga nje uSathane ufika ame ngemva komuntu. Uma ekufuna uSathane akaqondi ngokwena ngoba bavela baqoqa. Awunayo intethelelo. Yabona uzothi masubuka abantu ukuba bephumelela benza yonke into wenza wena awuthetheleli. Lento uma ngabe ungathetheleli iyaphayelana izilimi. Manje uma usudlisile uzigazi likaJesu udla umzimba kaJesu yazi igazi likaJesu lifike lehle ngaphakathi iveli yehliswa inzondo yehliswa impaka konke ondileni ngaphakathi ngoba uyabamba namagqondo. Uma kwenzeka into ukuze izinto zingaphayelanga akuthi kwenzeka into usuthi ngiyamthethelela. Amen. KunoSathane. Sonke sibashe bazalwane. Sazalwa sibashe. Akekho umuntu owazalwa enenhliziyo. Yilo Sathane. Osimele ngeyimuntu. Emthandazweni yethu uma uphambene nomuntu ungasho ukuthi uNkulunkulu umbona. Uthi uNkulunkulu unokubalile lesiso. Wasenziwa Sathane. Amen. Thathelele kubaleke kakhulu. Baleka ukuthathelele engathi sonke njengoba sesiqalile nje iphasika
sengihamba ney'nhliziyo ey'thethelelile. Amen. Ngoba abantu masithethelelana sinothando la ngisho sixhawulana kuba mnandi. Kodwa manje uma ngabe ungathetheleli unamagqubu ugcwele enhliziyweni nomxhawula umuntu bese nizohlangana ngefuba esakhe isifuba suke sisikhulu sizingakho ukuthi kuyiyo uze ukuthi yena manje nizohlangana ukuthi into kuwena ukuthi so sicule iculo khona iculo esiculayo sithi uyasinda umthwalo silinganisa DJ asuyeke namhlanje lo mculo phelile namhlanje siqhubeke nalo mculo othi I have joy, peace and happiness in my soul. I have joy, peace and happiness in my soul. I have joy. Angilazi ukuthi kodwa kunesandla phakathi. Angisho kanjani kodwa ngizwa isandla noma siyangithinta noma singenza isandla sakhe sithika ngizizia